Sanibona bakithi, mina ngowaseshowe kwaMondi. Uyazi bengithi ngiyathula, kwangathuleka. Kuhle ngoba lento engizoyiphosta ngizoyiphosta epagini lami, ngoba ngiyibone epagini lomuntu, ngiphendula umuntu. Nakhona futhi ngikhonjiswa nje, ngikhonjiswa ngenxa yokuthi kuyabonakala ukuthi lento ekhulunywayo iqondene nami, ngoba phela imina umuntu ofike wagcoba umuntu ngo-oil, oil owaziwa yithini ukuthi yini, kodwa ukuthi u-fish oil angazi, ngikuzwe namhlanje u-fish oil. Ngingeke futhi ngisho ukuthi u-oil onjani. Kuyaye kube kuhle ukuthi umuntu uma edinga ukusiza, uma efisa ukusiza, asize ngendlela yakhe, afise asize nje ngaleyo ndlela afuna ukusiza ngayo, ebese engabagxeki abanye abafike basiza ngendlela bebesiza ngayo. Kuyaye kube kuhle futhi ukuthi ube khona endaweni ngesikhathi kwenzeka isigameko, ngoba esigamekweni uzofika ubone ukuthi kwenzakaleni. Kubi ukuthi ule la ukhona ebese ufika la uzokhuluma inoma yini. Kulungile-ke, ngimgcobe nge-fish oil. Ngimgcobile-ke usisi uSne wakwaNhlapho ohlala eMtuba, kuthiwa simgcobe nge-fish oil. I-fish oil ehambelana nama-herbs asendalo enhle, Herbs and Beyond. Ama-herbs afike alungise umuntu ngaphakathi. Le kuthiwa i-fish oil bisifika yona nje iyaqedelela ekutheni isikhumba somuntu sibe healthy. Bekukuningi obekuhambelana nale ebekuthiwa i-fish oil okungabonwanga abantu ngoba bebengekho. Isikhathi esiningi ngingathandi ukukhuluma, ngoba ukukhuluma ukukhandela ukukhuluma, kodwa angifuni umuntu ogudla iguma. Khuluma nami ufuna ukukhuluma nami, ungaligudli iguma. Ngiyamcela-ke lowo omthandayo wena othe mina ngilapha abantu nge-fish oil. Abanye bathi ngeke ngilingene izulu, abanye basho lokhu abakushoyo, abanye bayasho bayasho. Ngicela nimlethe-ke lo enifuna ogula ngakini eduze kwenu, nimlethe nimgade masimelapha nendalo enhle Herbs and Beyond, nimgade nisinike lo minimum 3 months esithi awusinike wona uma ngabe silapha umuntu, nisinike wona, ngoba akaze kusho thina ukuthi sewuyabonakala umehluko. Uma abantu bewubona umehluko, kusho ukuthi abantu amehlo abo ane-peace, amehlo abo ane-positive energy, bayayibona into ezama ukwenzelwa uSne. Ngicela ke nimlethe lo ogulayo otholwe yinina, hhayi uSne, lethani ogula ngakini simlaphe.